Ngiyanibingelela uKhansani TV, lo okhulumayo uMakhosi Okhuzwayo. Ngingahambi namakhosi okhuzwayo kuphela, ngihamba namakhosi okomoyeni. Ngibingelele nasekhehleni lami umkhulukazi Mula, ngibingelele nasemakhosini akoMbanjwa nakoSikhakhane. Bantwana bethongo, ake siphinde siyithinte lana mayelana nohambo lwabantu abadala. Kuye kwaba nenkinga la sihlangabezana nayo la emakhosini okhuzwayo nokomoyeni. Kufika nje omunye ebika inkinga yakho ukuthi hhayi mina mkhulu sengizilungisile izinto zabantu abadala ngaze ngabahlabela inkomo, kodwa izinto azilungi, ngisabupha umkhulu engaphandle. Hawu bantwana bethonga, uze uhlabe inkomo usubaqoqile yini bonke abantu abadala ey'ndaweni lezi abay'vezayo khona ukuthi bakhona na? Usukwenzile lokho? Wabahlambulula? Wabathela iy'vatho zabo abay'vezayo? Wabahlawulela amacala? Ake sithinte lapho kuqala before uze ufike nje enkomeni ukuthi wena uzuyishaya isifuba ukuthi ngabahlabela inkomo. Uweyile yini ukuyobacelela uxolo izidalwa zakini? Ngoba phela ukuze baphile bazophiliswa uwena, ngoba phela uwena osaphilayo osakula kulo mhlaba, bona sebengale. Usuyile yini ukuthi bacelela uxolo, ubacelela uxolo kumveli inqangi kumaphutha abo wonke abawenza? Wabahlambulula, walwenza uxolo nakubona, ngoba nakubona bebodwa bahamba bengazwani bengafunani, walwenza uxolo, walakha ukuthula phakathi kwabo. Asingagijimeni sigijima indaba yenkomo. Yebo-ke yebo ngiyavuma-ke usudlile-ke lelo khamba lelo, wabavathela wayifaka nobuhlalo wabagqizela, wabonakala ukuthi isangoma siphelele. Ngizobuza lo mbuzo, usuyile yini yobacela uxolo ngoba phela emndenini yethu emuva siyazi khona izinto eziningi ezenzeni. Abanye babethakatha, abanye babethwele, abanye babe nezinto ezini, abanye bebengafunani, abanye babulela ngisho emndenini, abanye badlwengula ngisho emndenini, abanye balimaza ngisho ney'ngane ezaziyisipho, abanye babe nolimi olubi, babexabanisa, izindlu zazizangangenelana, zazizangafunana. Usuyile yini ukubacelela uxolo? Andikuba sifike enkomeni, ngoba ngiyabona ukuthi hhayi ngoba usuhlabile-ke inkomo waya wahlala kulowo muzi lowo, noma wenza ngaleyo ndlela leyo okade wenzisa ngawo, wahlatshiswa-ke leyo nkomo leyo okuthiwa yihlaba nalezo mbuzo. Umbuzo engizolokhu ngizoloma ngime kuwona, ngingakofiki nanokufika mina lapho kwasembuzini ukuthi usuyile yini yokucela abantu bakini uxolo? Bahlanjululwa, kwahlanjululwa ngisho umsamo. Andikuba uzuqala uhambo lwakho ulihambe nabo, uhambisane kane nabo, ngoba kuningi izinto ezikhona laphana, kuningi. Le ndaba ayingangawe, it's not about us. Imalana nabantu abadala ukuthi balungiselele izinto zabo, nabo isizwe sakini siphile. Inkinga iqala la ukuthi wena ufuna ukuthi ngoba usuwenzile izinto zami akumele zilunge, nami ngiyithole imali, nami ngiwuthole umendwe, ngihlale kahle, ngihambe ngey'moto nami engiy'fisayo, ngihlale kuma-big house. No, siyalungisa izinto. Uthole ukuthi hhayi nje usayishayela ngo-5+5 wakho nje, usayihambela nje ngenyawo zakho, akusho ukuthi ngoba wena usulungisile sekuzolunduza izinto zakhe sezizolunga. No, wena uwukhiya, wena uyisibani ukuze isizwe sakini sithole ukuphila ngawo. Abantu bakini nabasemndenini nabade bengasebenzi izinto zabo zivuleleke, basebenze, nokade gule emndenini athole ukuphila, nomsindo kade ukhona emndenini uphele, kube nokuthula nothando nokubumbana emndenini. Asiqondisise le ndaba leba, singayikheli phezulu, singayikheli phezulu. Uhambo labantu abadala lujulile, abantwana bethonga, lujulile uhambo lwabantu abadala. Kumele sihambisise kahle, silalelisise. Mina ngizothi andukube
before uze uyishaya isifuba wayihlaba inkomo, wayihlaba nembuzi emini bebhekile. Uyile yini ukubacelela uxolo abantu bakini ukuze nabahleze ejele bakwazi ukuphuma ejele lamoya siphile isizwe sakini. Andukube-ke ufike-ke esigabeni saleyo nkomo le ebhizi ukuthi uzwi kodwa siyavela isalukazi, uyasibona wena, uyayishaya isifuba ukuthi wayihlaba inkomo, wayihlaba nembuzi, wayikhokha naleyo mali lena okuthiwa wayikhokha, kodwa uyalibona ikhehla lime ngaphesheya komgaqo. Uyalibona ikhehla liyavela liyimelele entabeni. Uyasibona nesalukazi sile ehlathini. Lokho sifuna ukukhombisa ukucacela nje ukuthi labantu laba abekho. Ngoba phela mase sifike enkomeni phela usuhlabe inkomo phela usutshela ukuthi wena usuqoqe bonke ubukhosi bakini. Wakuphelelisa, wabahlabela, waphakamisa umkhonto wakini. Phakamisa kanjani umkhonto? Abantu abadala behlezi ngaphandle. Abantu abadala basaney'nkinga ababhekene nazo. Bakusanamacala okumele alungiswe ngale. Suphakamisa kanjani? Hayi bantwana bethonga, hayi khona. Akwesilalelisenii indaba. Uma ungazi, ungaqondisisi unokudideka, nangu umsamo. Shona khona, khuluma nabo, phahla, cela, buza ukuthi abantu abadala nje bakunje kona kuphi ekumele ngikwenze. Mengikwenza ngikwenza kanjani? Bahlezi bekhona abantu abadala ukusigayida. Abasoze basitshena into engasiyona. Hayi, ngithinta lento le ngoba la emakhosini bayafika kodwa uney'nkinga. Usaze wasukuma weza la emakhosini uyasho ukuthi wayehlaba inkomo uphelisile, kodwa manje umsebenzi uvalekile, iy'nkinga ziyanda, izitha ziyanda, konke nje ku-upside down. Mbuzo wodwa, usubacelele yini uxolo abantu bakini? Ngingakayiphathi nokuyiphatha okubalana, ngingakayiphathi nokuphatha ukudla kwabo nezinye izinto zabo engeke ngize ngikhulume la ngazo la kwi-TV. Wena lapha ekhaya ngikhuluma nawe, ohlezi lapha ekhaya osho ukuthi mina seke ngaya mina endaweni ethize ngiyolungisa, ngaze ngahlatshiswa inkomo, weda abanye abahlatshiswe yodwa, abanye abahlatshiswe ziwu-2 nembuzi, kodwa izinto azilungi. Ulokhu liphuphile ikhehla lime ngaphandle. Uyasibona isalukazi sime ngaphandle. Lokho kumele kucacisele ukuthi labantu laba abalandiwe, labantu laba abalungiselelwe izinto zabo ngendlela ekumele zilungiswe ngayo. Unenkinga yabantu abadala, usuke wahamba wayolungisa, wathi ngendlela lena wawuthi wena uyalungisa ngayo kwangalunga. Ayikho inkinga, musu kuhlala ekhaya, musu ukudikibala, ngoba ukudikibala kwakho akusho ukuthi sekugudlukile. Lento lena ikuwena egazini, wazala nayo, isipho sakho leso waphiwa abantu bakini bakuphathisa sona ukuthi wena iza la emhlabeni uzosiphilisa isizwe. Uzosiphilisa kanjani isizwe uhlezi ekhaya? Ubhitha, uzonda, ngisho manje ngisho nanesangoma sidlula uthi ayikho lento lena, ngahlaba ngenzizwa ngikhishiswa imali, sonke salimala abantwana bethonga, nathi sibuya khona, kodwa siphela ngamandla, salokho siqhubeka siphokole phile. Namhlanje nguMakhosi okhuzwayo, ngihamba nekhehla lami okhuzwayo nogogo wami nomkhulu umoyeni. uMakhosi amahle, indlondlo enkulu mawavula amavaliyo emzini mina amadoda. Namhlanje siyaphilisa isizwe. Angizange ngililahle ithemba, nami idlozi lami langikhanisela ngaze ngahlangana nomkhulu uNkanzimula. Isizwe sakithi sathola ukuphila, saphuma eGibhithe, saphuma ebugqileni la sesibhekele hlezi khona. Namhlanje siyaphilisa, siyalapha abantwana bethoma. Sukuma, ngikhuluma nawe wena olapha ekhaya othi wazilungisa izinto, kodwa kunokuthi zilunge zaba wesi kakhulu. Ngithi ungapheli amandla mntathi ekhaya, lolu hambo lunzima. Vuka, yebo siyawa, kodwa ungapheli amandla. Ngithi sondela, musa ukuyivalela lapho, musa ulahla ithemba. Lento ikhona, unayo, uphiwe yona. Ngithi sondela, unale nkinga lezi engikhuluma ngazo. Nawe wena lapha ohlezi ekhaya, noma ngabe kuthiwa awunayo-ke imo, kodwa zixake ngabantu bakini.
Sukuma nawe uhambe uyobacelela uxolo. Uyobacelela uxolo nakuMveli Nqangi. Sondela, sikhona, sondela wena lapha ekhaya ubukele le TV le, iKhansani TV. Ngithi sondela nawe uthole usizo, uphilise abantwana bakini, uphilise isizwe sonke sakini. Ngithi makhosi amahle.